Utawulunga. Ingani noma ngabe kubuka ngathi anginawulunga kuyobaluleka into yokuconsa kuyekela engicunzayo kuyele kuhlangana ngoba kade kwase sihlupheka, kade kwase sicela abantu kodwa abantu basibuke ngathi abasiboni. Lokho kufakazi ukuthi abantu bakuthanza lona oluthile. Ingakho nathi simakade siyakhuleka sikhumbule nathi ekusendweni kwethu nesistebhe edananti insuku nensuku. Ingathi abanye sibazi babukakala njengesibonelo senhlupheko ngoba nasetiko basaphila. Likadimile itiko selezame kakhulu ngokutimela kodwa impilo ayibameli. Nami ingako kumile engathuli ngoba labanye impilo sebaliphonsa lithawula uma bayimisebenzi abayithola. Ingani nasemasontweni ngitawuze kubuye Jesu salobabelana imali bakhohlwe elibhangeni babuze kusho ukuthi kuphela lapho kusho itanjeni dala bathi mhlawumbe le nkonzo bengawavuli mehlo kanti ngale nkonzo angeke ngibafune thole phasi usengaba seduze ngoba lisonto liyagicika kutawulunga. Ingani noma ngabubuka senginawulunga kuyobaluleka into yokuconsa kuyekela engicunzayo kuyela kuhlangana. Ngihlale ngiva bathi wonke umuntu uyajukujuka kodwa kanjani nangayo amatoho kanye nemfunzathi sikuyimali kwakona kuthola faka sibalo kuba bafunzile bahlele emakhaya netiki kude imisebenzi kodwa ngawuthini ngoba vele kodwa ngalinye ilanga kutawulunga. Into yokuconsa kuyekela engicunzayo kuyela kuhlangana uma vele mfowethu angiphile bani.